Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili iRadio Inkezi. Lami igama ngiveza ngintuthu ngakho malo bathi ila sibona amagumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, isilumi isiZulu sinqobekile. Isilumi isiZulu sinqobile kazwelithini, sinxusa umholi wamaNazaretha ohlangothini lasebuhleni, umduduzi unyazi lwezulu shembe nebandla ukuba-ke bakhuleke icala lombango wesihlalo sobukhosi bukaZulu kanye nobugebengu obuhlalise libhojoza abantu baseNandi. Imbube uchaze njengechilo umbango wesihlalo sobukhosi bukaZulu usezinkantolo kanye nobulelesi obudla lobe eNandi. Kusho lokhu nje ngesikhathi ikhuluma enkonzweni kaJulayi ebisebuhleni, umbango wesihlalo sobukhosi usudonsa iminyaka cishe emihlanu kulinda isinqumo senkantolo yamacala adlulisele mayelana necala elithinta umbango wobukhosi bukaZulu. Osembangweni wesihlalo sobukhosi umntwana uSimakade Jackson kaZwelithini nabesekho umntwana uBuzabazi Mbuzeli kaZwelithini baphosela inselelo ngempumelelo isinqumo sikaMengameli uCyril Ramaphosa sokuvuma ukuqokwa kwesilo ecaleni abebelifaka enkantolo enkulu ePitoli. uRamaphosa neSilo babe sebedlulisela phambili isinqumo senkantolo enkulu ePitoli. Abameli babo benza izethulo enkantolo yamacala adluliseliwe ngoMeyi. iSilo sitheke sifuna ukuthi umbango njengalona ungaphindwa wenzeke ebukhosini bukaZulu. Uzokhuleka ukuba-ke babambisane entweni yabo phambi kwabo namaNazaretha, hhayi le mali into yabo phambi kwabo. Bakhona basaphila, bakhona bona nobaba unyazi lwezulu ukhona, bazolibambisana kuze kube sekugcineni ngoba-ke bafunga ukuthi bazozinikela ngalezi zikhathi ezinzima. Bakhulekela-ke namaNazaretha indaba yecala leli cala elihlazo ezweni, ichilo futhi engafuni ukuthi liphinde lenzeke emlandweni ngoba-ke ngokokuqala bethemba ukuthi ngegama lamakhosi kuyoba ngokugcina. Imbubi ikhale ngobugebengu obenzeke eNanda, yathi akufuneki kwenzeka ubugebengu obungaka endaweni eseduze nesonto. iSilo sitheke sihlezi sikhala ngalezi zimo enkosini yamaqadi umnqobi ingcoba. Kubuhlungu ngoba-ke kuyona le ndawo uma uphuma nje kancane lapha esontini abakazi babone lobu bugebengu obedlula kule ndawo okuthiwa-ke kuseMawoti. Kodwa-ke nakhona bangamaNazaretha bayazi ukuthi iqadi lithwele kanzima ngoba indawo yalo lena yena-ke uyayihlale phezulu kwalo iqadi. Abafisi bawumphakathi ukuba iqadi uyayahlale kulona. Ubuze ukuthi kuyenzeka kanjani izinto ezilikhuni kangaka isonto lilapha eduzane indawo ephethwe ubukhosi. iSilo sikhala kangaka nje ubugebengu budla lube eNanda, udla ngeqembu lemgulukudu elicoleza abantu elaziwa-ke ngokuthi West. iSilo siphinde sakhala ngokuthi kukhona abafuna ukudla umhlaba kaZulu, bacela umkhuleko kulokhu. iSilo sifika enkonzweni sihamba noNdlunkulu omusha uSihle Mdluli. uNdlunkulu wethule ngokusemthethweni unyazi lwezulu. iSilo simbingelele ngokukhethekile uNdlunkulu. uNdlunkulu bathokoza kakhulu kuyisithombe sakho sokuqala ukufika kuleli bandla. Bathokoza kakhulu-ke ukuba nabo bazokhuleka kanye nabo. Ngaze ukuthi izona indaba ezihamba phambili namhlanje sinethule zona zishisa kwezisenkezweni. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulapha nokushare, ukuyikhona okukhulu kunakho konke. Niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, nginithanda kakhulu.